maNazaretha Inkosi yaseHlanganani. Ngiyangibingelela bantwana beNkosi yaseHlanganani. Isabelelo sekhulu namashumi amathathu nesishiyagalolunye. Ufile ulandelwa izizwe, izizwe
ile uzofika ngiyaphinda ngekhetha inkosi ngiyabingelela bantwana benkosi yasekhaya.
Sisendabeni enkulu lapha maNazaretha. Sisendabeni ecindezelwayo. Ingaqali ucindezelwa manje. Kusukela emandulo uma ukhuluma ngendaba kaNkulunkulu abantu baye bakubuke kuthiwa uphi pho lo uNkulunkulu okhuluma ngaye. Sikhombise yena akuqali namhlanje kanjalo. Abantu bayathanda ukusiphikisa. maNazaretha aze athi omunye manithi usezulwini, mina angiboni lutho ezulwini, ngibona isibhakabhaka. Ukhuluma ngamuphi uNkulunkulu? Khuluma maNazaretha uShembe, ephuma esibayeni kwaNtandata. Ngithanda ukukhuluma lokhu maNazaretha. Umnewethu ngimzwile ekhuluma unyazi wezulu. Ngabona ukuthi umnewethu lento imphethe kabi. Kanti nami benginokuyibuka lento. Yamvangeli umbanza osemfundisi onebandla lakhe. Nami wake wangicofa afake iy'thombe zami ezimbi. Nginazo izithombe ezinhle. Athi amaNazaretha acabanga ukuthi azawukholwa yilaba bantu abangakaze bakholwe kwasekuzalweni kwabo. Nami ngiyibone noma ngibheka kulezi zinto ezibukwayo ezisemafonini, ngimbone ukuba uNkulunkulu wanathi. Uzawuncofa yonke into esekhaya ebuhleni. Athi amaNazaretha akhonza umuntu, athi lo muntu wawo uNkulunkulu. Ngikhuluma lokhu maNazaretha ngoba siphulela nzima ey'koleni, sithukwa ngalendlala yokuthi silandela umuntu.
njengoba umnewethu unyazi wezulwena uthi akamazi lokuphatha akhuluma ngaye kabuhlungu thina-ke sababona ukuphatha bengamaNazaretha bantwana basephalameni ngithi angikhulume ngoba uyasilandela nangazi ukuthi njengoba sasithukwa ey'koleni mina ngangize ngizibize ngoba kamlihle esikoleni ngoba mawuthi uwakaShembe zizokuhleka izingane uShembe wandiza wathatha amakhasi kabhanana wathi uye ezulwini walatazeka udaleni wafa leyo nkulumo maNazaretha inkulumo yayikhulunywa abefundisi bamamishinari bayibhala emaphepheni bayandisa bezama ukugxeka bengingazi ukuthi kuzawufika isikhathi la sizawumelana khona nomuntu osuka la egcekeni okhulele phambi kwethu simbiza ngobaba kanti uyasibuka ukuthi kusasa ngizonihlaphaza kuma-social media ngithi nina nithi uShembe uNkulunkulu funa ukukhuluma maNazaretha lokhu ngoba kuyasilandela idimoni alifi lihamba lifuna indlela elizongena ngayo ukujabulisa umoya weNazaretha ukujabulisa lobu bungcwele esihleli kubona babhale emaphepheni yabefundisi bezinkonzo ngoba bebona abantu bephuma emabandleni abo ayesuka ezweni lasentshonalanga baqala ngokumbopha uShembe ubaba mkhulu bathi uma bembophile wayeboshwe ejele lasesitena lapha kwaDuze kulezo yindawo ehamba namaNazaretha kwakuyisikhathi se-state of emergency kungavumelekile ukuba umuntu omnyama atholakale ehamba nabantu abangaphezu kwe-100 leyo muntu loyo kungenzeka ukuba mhlambe useyinhlangano yezombusazwe noma ukhuluma izindaba zokubusa izwe babamkhulu maNazaretha waboshwa kakhulu eboshelwa le ndaba kaNkulunkulu le ndaba namhlanje ombanza abakha ngayo
baveze izithombe zethu bathi nina maNazaretha nilandela umuntu kumele kuphele manje ngathi kulandelwe uJehova leli gama elithi Jehova siyolichaza ngelila ukuthi lithi maNazaretha waboshwa ehamba nani uShembe wangena ejele waboshwa nomama babehamba nezingane ezincane uboshwa nje kanti kuzoba isabatha uma bembona yena lomqambo nje yena lo Shembe ongimisela njengoba ngikhuluma njengoba ngigqokele emjiveni igqokile ngimiswe nguye lo Shembe nani njengoba nila ningacabanga nini ukuthi mhlawumbe thanda kwethu akona ukuthanda kwethu ukuthanda kwalo Shembe owaboshwa namhlanje osomathuba ngalo mzuzwana wenkokhelo ekhona lapha egcekeni ngoba sisenkokhelweni maNazaretha konke okwenzakalayo kwakhulunywa ngayo baba mkhulu wakhuluma ngakho konke lokho okwenzakalayo nokuthi kuyoba khona oShembe abaningi kwaprofitha njengoba ngilapha nje nami ngifeza leso siprofitha nabanye wethu bafeza leso siprofitha ngoba okwashiwo uShembe kwakungeke kungenzeki wathi esejele bathi hayi ngeke size sikhiphe manje wathi ngoba isabatha bathi abelungu asinandaba nasabatha thina siyozobingelela manje ngomsoboluko bahlala la ejele nezingane ezincane bathi mabehleli kwezwakala izingane zikhala abantwana basephakameni zikhala khona la ejele samba indlela maNazaretha eyakhalelwa izingane ejele samba indlela yomuntu owabanosizi akhaloku kuNazaretha samba indlela yomuntu maNazaretha owadela izingane zakhe wadela amakhosikazi akhe wadela ingcebo umqambo wendlela maNazaretha abakwinsizwa leli gama elithi mloyisi kwakuyigama lakhe lobunsizwa njengoba ku-Isaya mudlwamafa mloyisi Shembe ukuloyisa ukufaka usawoti ekudleni kube mnandi
usukuloyisa ukuthela okuthize okuzokwenza ukuthi kunambithiseke. Wethi mayifika insizwa zinambitha ubala nasemsebenzini la isebenza khona wayeyinduna ephethe abantu eneyinkomo maNazaretha eziningi namakhosikazi amane. Lo muntu wayengaswele lutho maNazaretha. Unkosikazi wakhe wokuqala kwakuwuMashabane ozala uNkulunkulu uStadi. Unkosikazi wakhe wesibili kwakuwuMasigasa ozala uNkulunkulu inyanga yesu. Unkosikazi wakhe wesithathu omncane kwakuwuMangwenya ozala uNkulunkulu ilanga. Babe bathathu. Lo munye akazange azagane kwakuyingoduso wamshiya esehamba ehanjiswa yileli lizwe. Kumele maNazaretha ngimchazele ukuthi sisho ngani ukuthi uShembe uNkulunkulu. Asisho ngemsebenzi. Asisho ngemsebenzi maNazaretha. Uma ucabanga ukuthi sithi uShembe uNkulunkulu sisho ngemsebenzi, cha. Nakhona la eBhayibhelini uyakhuluma uJesu. uJesu wakufakazela maNazaretha ukuze kaShembe. Lo esihamba naye nalo esikhuluma ngaye maNazaretha wafakazelwa uKristu Inkosi. Wathi yehlele maNazaretha ejele eboshiwe zikhala ingane. Wasekela khona la ejele. Batela elinye lephoyisa uthi kuleli phoyisa, mntanami ngizwa ingane lokho ayikhale ubusuku bonke namanje ziyakhala. Ngicela ungele labo mama esiboshweni apha uyombuzela ukuba ingane ikhalelani. Lahlonipha leli phoyisa lo muntu omnyama lahamba lawo kwenza. Lahamba lawo kubuza ukuba abantwana bakhalelani. Umfundiso wakwakhalelwa ingane nje naye ukwazi. Akaze akhalelwe ingane nje. Akaze afelwe ingane ethuba. Thina ekhaya kwafa ubaba wami uThulasizwe. Lathi ilizwi elalimthuma uShembe lalimbiza ngoMashembe. Lithi Mashembe ngoba maNazaretha asikho isibongo sakwaShembe. uShembe umoya oyingcwele afakaza ngawo uKristu la encwadini. Uthi uKristu uma evalelisa wayethi umkhulu waminyanga yezulu uma ekhuluma ngoJesu Kristu athi kusho uKristu Inkosi. Inkosi yayingenamona. Uthi seniyahamba amazwi kaKristu lawo evalelisa. Uthi bengeke ngihambe kodwa uma ngabe ngingahambi akayofika
umthokozisi ongumoya oyingcwele. Bayikhuluma ngoShembe maNazaretha. Uthi akayofika umthokozisi ongumoya oyingcwele. Uthi uyawuhlala nani ingunaphakade. Uthi sengimcelele Baba, sho njalo uKristu. Uthi sengimcelele kuBaba umthokozisi ongumoya oyingcwele. Ubaba mkhulu maNazaretha wathi ehlele ngabazwe. Wanqaba ukuyohlangana noNkulunkulu enhlangakazi. WeMaNazaretha ngicela ningizwisise. Ubaba mkhulu umuntu owahlangana noNkulunkulu, waba ne-appointment with God. NgesiNgisi waba ne-appointment noNkulunkulu kusukela na-13 years. Umqambo wendlela. Ngikhuluma leli lizwi elusile emncane, uma selifikile uyawuguqa athi khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa. Ngithi leli lizwi ngiyakuthuma, ngikuthuma entabeni yasenhlangakazi la ngiyohlangana khona nawe. Ngifuna ungivusele isabathi. Ngikuthuma kubantu bami abanquluzi sobala, isizwe sami esinsuku. Kepha siyawuhlangana nawe enhlangakazi. Uthi angeke ngikwazi ukushiya amakhosikazi ami. Angeke ngikwazi ukushiya impilo yami ngilandele izwi. Wanqaba maNazaretha ubaba mkhulu. Isikhathi enqaba leli lizwi limthuma. Wathi ekugcineni wathi kulungile Nkosi, ngcono ubulale amakhosikazi lawa ami enginawo. Ngizawahamba ngiyohlangana nawe enhlangakazi. Lathi leli lizwi ayikhuluma nalo lalimbiza ngoMashembe. Okuyileli lizwi esilifakele nansi. Uma ubona uShembe fakele nansuka, lenansuka ifaka umakoti. Awuvele ufake nje lenansuka, ifaka umakoti wasezulwini. Uma ubona uShembe esefakele nentuka, esekhophozela phakathi kwethu, usuke ngasayena umuntu wasemhlabeni. Usuke engumakoti wasezulwini ombethe nomoya oyingcwele onguShembe. maNazaretha ubaba mkhulu wakuhluphekela lokhu Nazaretha. Uthi ngizokwakha indlu eceleni komuzi wami eHarrismith. Lo muntu usuke eHarrismith akayazi indaba inhlangakazi. Uthi ngizokwakha umuzi eduze kwezindlu zami ngilinde khona. Washaya umbane ebusuku. Wathi cabanga ukuthi hayi lo mbane
uzobulala amakhosikazi. Wathi evuka ekuseni wathola iy'nkomo zakhe zifile esipayela iningi. Wangamphatha kabi, wacabanga ukuthi kwenzeka iphutha, waphinde futhi walala. Wathi uma elele entabazwe washaya umbani bantwana basesiphakameni, washaya bajabula wathi engabe unkosikazi wenza isivumelwano nezwi wengazi ukuthi uNkulunkulu noma ubani izwe elimlandela wenza isivumelwano nezwi engawatshelanga amakhosikazi akhe. Izwe lokubuhlungu wenza isivumelwano ukuthi Nkosi ngcono bathathe, ngizohamba ke ngiyoshumayela, ngizohamba ke ngiyofuna leyo ndaba yasenhlangazi okhuluma ngayo. Zithandwe ezinhle Nkosini, sibuthwe ilizwi njengoba silapha esilihloniphayo nesilesabayo, ngoba bakhuluma ngalo kuyakuba ngathi khuluma ingane kwayo. Kwasangakusasa abantwana basesiphakameni, lashaya izulu, lashaya ingane yakhe uthula Sizwe okumkhulu kimi. Wayemthanda kakhulu lo mntwana, wakhala babamkhulu. Wena sewukhalelwa ubani? Njoba uthi leli bandla lakwaShembe nje alihlangani nomndeni kaShembe, lothula Sizwe wayezalwa ubani? Wayengazalwa yini uGomela? Uma namhlanje ukuma kwethu phakathi kwamaNazaretha sekufika isikhathi sokuthi kuphele kuze indoda yakwaMpandla ekade iyimandla igweba abantu abangcolile nabangangcolanga. Muphi umuntu ongathi ekade kwisystem ye-apartheid, ekade kwisystem eyakhiwe ugqilaza umuntu omnyama, bese phuma leyo system ekade gweba iy'ngane zabantu ezinye ey'ngenamacala, bese hlambuluka nje abe umfundisi manje webandla lakwaShembe le-Nazareth Baptist Church of God. Usengcwele nini lo muntu? Ngoba ubungcwele buyakhiwa nami njengoba ngiphambi kwenu maNazaretha. Leli lizwe lingimisile langihlupha ngimncane maNazaretha, akungiqalanga namhlanje. Ngikhula angizange ngifane nabanye abantwana. Alikho izwi likaNkulunkulu livele likusukele nje sewumdala ithi woza-ke manje sewugweba abantu waqeda sewurithayile emsebenzini waba umehluleli emhlabeni, ngoba ijaji phela umehluleli wasemhlabeni. Akekho uNkulunkulu ongabusisi ijaji, ngoba la eBhayibhelini kusho yena lo Jehova uManzi akhuluma naye uthi ungahluleli. Manje wake waba umahluleli namhlanje uney'ngane kaShembe. Maye ushumayela uthi thina sikhonza umuntu, uveze iy'thombe zethu. Mayengavezanga esonyazi soveze sikamnewethu uNkulunkulu, mayengavezanga esemnqoyinqoyi uzoveze sikamnewethu umahluleli uSizwe, mayengavezanga sikamnewethu umahluleli uzoveza esikaba kwami Inkosi uKhaniphi. Ayikho into akhuluma ngayo nje ngaphandle kwayokuthi nje amaNazaretha akhonza umuntu, akhonza uShembe, akakhonze uJehova. Bengazi maNazaretha ukuthi esikhathini samanje siyophinde sithuke, ngoba nawo amaKristu
sakithi. Siphila kahle namaKristu. Ngeke uweze esithuka. Kodwa kusuka umuntu oyiNazaretha. Uzokhuluma indaba. Ayazi akakwazi ngisho uyichaza. Uphinda uShembe umoya oyingcwele. Aphinda uyamuzwa lo muntu ukuthi akakwazi ukuyichaza lento. Ungcono ngiyikhulume bangcwele. Nizoyizwa nobaba mkhulu ayizwe. Ayizwe ubaba mkhulu. Uthi njengoba ngikhuluma nje. Ngithi lo muntu engikhuluma ngaye kwafa indodana yakhe uthula sizo. Kwafa umkhulu wami uthula sizo. Uthi ubaba mkhulu uNkosi ngithebulala amakhosikazi. Manje ingane zami uzibulalelana. Lithi leli lizwi maShembe. Ngeke ngibulala amakhosikazi. Kuzomela washiye. Shembe. Uyazi ukuthi ngaqala nini ukubusisa. Ngigeza inkalo zokhokho bakho. Kuze kuvele umuntu onje nawe. Kusho leli lizwi. Engizokuchazela ukuthi enkanakazi leli lizwi layibiza ngobani. Ngoba uzomela silimele leli qiniso maNazaretha. Singadidwa izifundiswa. Ngoba iqiniso leli ekumele silimele. Lithi leli lizwi bantwana basePhakameni. Amakhosikazi akho awahlambulukile. Kumele agezwe nguwe. Ngithatha umntwana wakho ngoba ungcwele. Yangikhumbuza indaba eseBhayibhelini kumadodana kaAbraham. Isiphinda manje khona la. Le ndaba eseBhayibhelini kufa amadodana kaAbraham. Iyasiphinda kumqambo wendlela. Ngoba maNazaretha indaba kaNkulunkulu uma ihlele eqinisweni iyohlala iphinda. Uthi bengeke ngibulala amakhosikazi akho. Ngithathe ingane yakho. Ngoba ngiyazi ukuthi uzoza ubuhlungu. Uzodlalela izwi lami. maNazaretha wayibamba kanje ingane. Engakwazi nakuthandaza ukuthi kuthandazwa kuthini. Wathi Inkosi inceku yakho iyakhuluma. Ngeke ungivuselele lo mntwana. Uma ungamvusa manje ngiyahamba ngiyoshumayela. Ngiyahamba ngiyofuna leyo ndaba inhlanganani. Oh, vile olandelwa izizwe. Lathi uShembe siyacela
ngeke isavuka lengane. Sicela ukuthi ingcwatshwe. maNazaretha waphuma ngalelo langa esibayeni nontanda bathakathi. Akaphumanga kamnandi. Kwamgodi ohambelwa leyo ngane yakhe uShembe. Akabange sabanandaba na. Wabe ephuma ethi yahamba. Wahlukana lapho namakhosikazi akhe akaphindanga wawabona. Akaphindanga ubabamkhulu wabona amakhosikazi akhe. Uyiphi indoda engahlukaniswa nonkosikazi wayo yedwa nje ungaphindi umbone. Akaphindanga wababona. Obaba uma beyikhuluma le ndaba babeba nosizi bakhala inyembezi. Ngoba maNazaretha wathi esehambile eyofuna le ntaka yasehlanganani neyinkomo sezifile. Ibhulu la eplazini ngoba kwakurentwa labaxosha ogogo nje omangwenye mhlambe kubanga kangaka nje egcekeni ngoba silazi ithuna lapho. Ogogo uMasigasa ozala enyanga yezulu kubanga kanjena nje egcekeni ngoba asilazi ithuna lapho. Ogogo uMashabalala kubanga kanjena nje egcekeni asilazi ithuna lendlovukazi ezahlukana nomyeni wazo ngothando lukaNkulunkulu, ngokulalela izwi likaNkulunkulu. Ngabe umshiye nje wena ngapho ngaphinde umbone, shiya ingane zakhe. Ibhulu leplazi labaxosha eplazini lo umkhulu ilanga uyena owatholakala. Babamkhulu eselaphile ibandla ethuma omfundisi uMlangeni nomfundisi uMzolo ukuthi bahambe. Sekuphela iminyaka maNazaretha lezi ingane maNazaretha umkhulu wami ongizalayo oka-1904 ngicela nenjumela umfake ku-YouTube ke bazoyizwa mhlawumbe ngemphendulela unyazi ngoba uzamile ukuphendula ngabona ukuthi ubhuti mhlawumbe usekhulile ukuthi mina ingqondo yami isashesha ngisakhuluma. Bantwana basephakameni ngikhuluma ngomuntu owafelwa yinkomo zakhe kwahlukaniswa namakhosikazi akhe. Ayikho inkosikazi kaShembe emlandweni eyake yafika ekuphakameni selakhiwa ibandla lahlala ekuphakameni kwathiwa nangu uNkulunkulu. Babamkhulu akazange aphinde amthola ahlale nomuntu wesifazane empilweni yakhe. Akazange maNazaretha. Ngo-1904 kuzalwa Inkosi Indonsa. Ngo-1906 kuzalwa Inkosi inyanga yezulu. Ukani isikhathi maNazaretha sincane kanjani. Ngo-1910 kwakhiwa ibandla lamaNazaretha. Zazingakanani lezi ingane ezashiwe entabazwe? Zazincane. Washiya ingane encane entabazwe. Ukushiwa ubaba wakho ngoba kuthiwa ogogo bahamba abanye bathi mhlawumbe uphungukile. Baduma nje ukuthi uphungukile. Bangakwazi ukurenta eplazini. Waphela zinkomo, waphela konke. Waphela umuzi wakhe maNazaretha. Babamkhulu uzuthumela uMlangeni sakudlula iminyaka uyabaxoxela abafundisi bakhe ukuthi bantu bami akanohamba niye entabazwe
ngashiya ingane zami bahamba bafuna bafundise intabazwe abazange bathole lutho uthi umfundisi umzobe bathi uma ngabe sebethi bayahamba sebekhathele babaningi maNazaretha lendlu ayinamawingi uyabanda intabazwe uthi umfundisi hayi kunento esibonayo lapha yakhiwe njengamazenke uyabona ukuthi kuhlusheliwe la uma befika abafundisi bathola inkosi ilanga iyagodola ihleli la seyiqeda ngisho ukungcwaba unina ingane njalo seyiqeda ngisho ukungcwaba unina wathi uyahamba yathi ungahambi mani ubaba kaBhuka mhlawumbe ubaba uzobuya uma ebuya kuthola ungekho uzothi wahlala naye uMangwenya babulawa indlala waze wahamba endlala mabe mthola bemisa babamkhulu abafundisi wathi babamkhulu hayi uyena wangaba nakho ukuthi ingane yami wathi hayi uyena iphi indoda engenza lokho uthi ahleli maNazaretha lapha ejele zikhala ingane labuya iphoyisa lathi iphoyisa silambile ingane uShembe zikhalela incume manje la ejele ayikho lento ayinceba izingane wathi ubaba mkhulu maNazaretha kuleli iphoyisa ngivulele ngiphume nginikezele izingane incume wathi ujele hayi iphoyisa lathi cha Shembe angeke ngikwazi ukukuvulela ngiyoze ngikuvulele ngomsombuluko sewuyobingelela manje ikhiye abelungu baye bahambe nazo asikho isikhiye nginaso esingenza ukuthi ngikuvulele Shembe bengizokuvulela abelungu bahamba nazo ikhiye yoze ukuthi mase nizobingelela manje ngomsombuluko bese bevula abelungu la kuhlala khona ikhiye uthi owasezulwini uthi umqambo wendlela ngoba nikhumbule maNazaretha ukuthi umqambo wendlela akazange abe inkosi yasephakameni inkosi yasephakameni yafika emva kwakhe wayeyinceku yenkosi engumprofeti bantwana basephakameni uthi ubaba mkhulu kuleli phoyisa lasejele hayi kulungile ngizawuvula langangali iphoyisa wayesethi hayi ngoba khona neyiboshwa lezi kusho wasezulwini manje nazo ngizozivulela zizohlala khona la ngaphandle wabe sebeka nje isandla khona la lavuleka ijele iboshwa maNazaretha zingakholwa zingasonti zizwakala zihlabelela zathi ziboshwa ozani
livaliwe. Zamhloniphi iboswa lomuntu wasezulwini, akuzange libaleke nesisodwa, zahlala zashawa umoya. Kwayise khuluma nalabantwana ababethi bafuna inqumbe, maNazaretha khuluma ngento eyenzeke ezweni lakithi eAfrika. Angikhulumi ngento eyenzeka kwa-Israyeli, ngikhuluma ngento eyenzeke ezweni lakithi eAfrika. Bathi waguqa wathi, baba, ngicelela labantwana inqumbe. Bathi kwavuleka phezulu, kwehla maNazaretha ibhodwe elalina lenqumbe yalabantwana, kungaziwa ukuthi liqhamukani, kungaziwa ukuthi liphekwe ubani. Khuluma ngoShembe maNazaretha, khuluma ngenkosi yasePhalamende, khuluma ngelizwi elalimthumile elingazange maNazaretha limlahle mayikhuluma naye. Lama ngaliphoyisa zabe zidla ingane inqumbe, zadla ingane inqumbe, waqeda bathi akubuyelwe ngaphakathi, wabuyelwa ngaphakathi, wakhiya. Zathi befika belungu, ingane ziyahleka ejele, ingane zijabulile zisuthi, babhala phansi abelungu konke okwenzekile. Bathi akuyena umuntu lo, nakho ukuthi simbiza ngomprofethi. Akumelanga lo muntu angabe ubizwa ngomprofethi, asazi singambiza ngani. Ayikho into enje. Lezi iboshwa beboshwe nazo iboshwe ziyingozi. Abantu ngamelanga ngempela ngabe zila, kodwa zahlala. Sangazi noma siyayikhohlwa yini indaba yaseNhlanganani ukuthi leli lizwi lazibiza ngobani. Uyazi amaJuda uShembe ayambiza kwiTorah, mabethi uNkulunkulu bathi Hashim, ukuthi Hashim H-A-S-H-E-M. Igama elithi Shembe uma ungafuna ukulichaza lona ukuthi Shembe kusho uNkulunkulu kukodwa, ukuthi Hashim kusho ukuthi Shembe, ukuthi Shembe kusho ukuthi Hashim, ukuthi Hashim kusho ukuthi uNkulunkulu. ITorah leyo mabe khuluma ngoNkulunkulu bathi Hashim, abathi Jehova, abathi God, kepha bathi Hashim. Ikhona iTorah, ungayigugula uzowuthola lo Hashim ekhulumayo. Ngicela ukukhumbuza maNazaretha ngaphambi kokuthi ngivale lenkonzo, ngikhumbuze naye uMbanza, ngoba lokukhuluma kwakhe akakhumbule ukuthi enhlangazi leli lizwi elalimthuma uShembe lazibiza ngobani. Wahlala maNazaretha enhlangazi esefikile elindile, zeza izilingo wahlala, kodwa bathi wabonakala ifu elalimhlophe maNazaretha elagcwala indaba yasenhlangazi. Uthi-ke umnikazi, leli lifu kwakunensimbi
insizwa eyayiyinhle yesabeka ingabhekeki amehla ehlaba ivunule eyayiphethe itrey kanti yathi mayehla yathi mashembe imina uNkulunkulu uShembe maNazaretha wahlangana noNkulunkulu entabeni yaseNhlanganani. Asikaze sizwe kuthiwa khona umuntu owahlangana noNkulunkulu. Asikaze sizwe kodwa uShembe wahlangana naye. Uthi loNkulunkulu Mashembe imina uNkulunkulu. Uthi igama lami nginguShembe. Kusho loNkulunkulu leli lizwi lithi igama lami nginguShembe. Leli gama uyolibiza liyophilisa. uShembe maNazaretha umoya oyingcwele isho njalo insizwa beyidubula ithi Shembe yathi mayithi Shembe inhlamvu ezaziningi zekuqathakela phansi uma iqathakela phansi bathi kwabonakala indoda ifaka umjimbo omhlophe igqoka isigqoko esimnyama ifika lezi zihlahla ithanje lendoda Shembe ikuthula. Uthini uJesu la eBhayibhelini? Uthi sengiyahamba ngiyababa ngizofika ngimtalele umthokozisa umoya oyingcwele. uShembe maNazaretha akusona isibongo somuntu, umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ohleli phakathi kwethu thina sizwe esinsuku ohlaselwayo namhlanje kuyavungama kuvunganwa ngapha nangapha kusuka umuntu oyiNazaretha azotshela abantu ukuthi sikhonza umuntu. Siyakwazi sikhule ngakho maNazaretha, sikhule sitshelwa lokho ukuthi sikhonza umuntu, sikhule sitshelwa siyakwazi. Mashembe idla nasi sidla wabe sesidla isidla lithi leli lizwi maNazaretha njalo umuntu wasezulwini ahlangana naye Hlanganani lithi ukhuphukele entaba uyindodana kaMayelisa uzothi mawehla uzoba sewubaba wezizwe izintaba izilwane uzoba sewuyise wakho konke okuphilayo. Uthi ke yena ubaba mkhulu maNazaretha esezohamba emhlabeni uthi ngibonile inkosi yenu yinhle kangaka inkosi yenu mbala muni lona umbala wenkosi yamaNazaretha. Uthi thina sivela kwenzayo sibonile inkosi yenu
maNazaretha ethempeleni ehamba ngamadolo wathi maNazaretha iyeza inkosi yamaNazaretha wathi ngibonile inkosi yamaNazaretha ekhuluma ngenkosi ila okwaba iyona nkosi yokuqala yamaNazaretha bathi bamnika isitulo abefundisi babamkhulu akaphindanga wahlala isitulo wathi isitulo sesiyohlala inkosi yamaNazaretha walungisa bathi wathi enhlangakazi akulungiswe enhlangakazi kulungiswa umgwaqo angifuni inkosi mayifike ngithethise ithi bengiyivili hayi maNazaretha angifuni inkosi mayifika ingithethise ithi bengiyivili njengoba nibona iladi ephakameni kufike kungena iladi umqamelo loyo bese kungena inkosi yasephakameni basuka abafundisi abadala bathi ubaba mkhulu baba ngeke kungcono ubaba kaguqe emqameni akaphindanga wahlala esihlalweni lobu bukhosi basezulwini lobu bukhosi okungabona basemhlabeni lobu bukhosi esiphethe nabafowethu akuyona maNazaretha indaba yasemhlabeni uShembe inkosi yasemoyeni njengoba ubona kulethu iladi nje ilapho ubaba mkhulu ayeseyiguqa khona wayiguqa emqamelweni ngo-1935 wahamba lahlala iwuka esihlalweni uma ihlala inkosi yamaNazaretha esihlalweni yahlala kanjani maNazaretha uthi uma eyixoxa le ndaba ubaba mkhulu angeke maNazaretha sizifake angathi leli dimovu analo umbanza lingangangena emhlabeni angathi abantu bangangalizwa leli dimovu lakhe ngoba uqale waba nengelosi umbanza maNazaretha ayibona yena wathi kamala uhlalele uyibona yedwa thina sibona ayikazibonakala lengelosi ngcono nami ngiyambona ukuthi naye ingane kaShembe faka umjubo obrown yeshumayela niyazi noma nifike ezulwini nomtshela ubaba ukuthi sasihamba nale ngane kaShembe siyayazi Indonsa Yokusa mayibonge inkosi yasekhaya ukuthi besamba nonyazi lwezulu abakambanza ngoba uhlalele nabamazi bawukhombana ngoba lengelosi yazobhanza yedwa lo hlaleleli akabakhombise phela yena uze mabehambe emhlabeni njengoba nani niyokhomba mina ukhomba uhlaleleli kuthi nangu avele noma ku TV avele noma amveze nako Facebook kuba uyashumela simbone lengelosi okuyiyona ethi thina ingane zakwaShembe akumelanga sihole ibandla sithathe ibandla silenze ifa maNazaretha yahlala inkosi yasephakameni ilanga esihlala mayisihleli maNazaretha esihlala yaphala izihlabelelo
yathi bantwana basekuphakameni njengoba silapha uShembe ngathi angasithola siyinto uShembe ngathi angasithola sihlangene ngiyamcelela maNazaretha umpanza ukuthi ngelinye ilanga azibuze umbuzo owodwa ukuthi njengoba ebahlalise ezitulweni laba bantu uyazi ukuthi kunzima kanjani ukuhlala esitulweni ubhilibhisho ngoba uthi uShembe umoya igcwele ubaba mkhulu ngikuthuma abantu bami abanqulu isoba labantu abanqulu isoba la umbanza sebehlalise ezitulweni uyokulungisa kanjalo sona isidwaba uma sihlele esitulweni sihlala kanjani maNazaretha akukho okusihlukanisana nokuthi sithi uShembe uNkulunkulu akekho futhi uNkulunkulu esinaye ngaphandle kwakhe akekho futhi esamphiwa ubani umuntu eSouth Coast usho yena maNazaretha umqambo wendlela eSouth Coast ngingakhombisa namanje leyo manzi nalowo mfula usekhona uthi bantu bami uhamba namaNazaretha uthi bantu bami mbanini lapha kuze nizoba ngofakazi uthi mbanini lapha kuzophuma amatshe ayisithupha uthi uShembe maNazaretha la matshe ngawabeka nobaba ngisekela umhlaba usathambile emva kwawo lawo matshe kuyoba sekuphuma amanzi bahamba maNazaretha laphuma itshe lokuqala laphuma lesibili endaweni eyomile kwathi uma kuphuma lesithupha aphuma amanzi akeke ngixoxele isimanga ukuthi uLucky Dube ubulaweleni ngizokhuluma ngoLucky Dube ke manje ukuthi uLucky Dube ubulaweleni mina ngahamba ngaya eGhana ngisashumayela ngaba ne-appointment noLucky Dube mangifika eGhana ngizobona uLucky Dube la eGhana washumayeza mina maNazaretha uLucky Dube ngizomshumayeza washumayeza mina uthi maNazaretha ngikhuluma indaba yezolo manje ekhulume uLucky Dube usathane nesystem ngoba uthe uLucky Dube umuntu omnyama uNkulunkulu bathi usathane sikuphi imali engaka waziwa kangaka a black man can be a messiah. What are you saying? Siyabulala uthi uLucky Dube kimi ubaba mkhulu kade akakhulumi nelanga ukhuluma ngobaba mkhulu uthi uLucky Dube maNazaretha ngathi ngiphesha kwelwandle ngane kaShembe ngihambe nomculo ngathi ngihlele ePaki uthi bafika uShembe egqoke ingubo ezimnyama maNazaretha ngambuza ngathi uShembe muphi wathi umqambo wendlela ngathi uLucky Dube usho wambona ngamehlo uthi ngambona ngamehlo ekade ahambe emhlabeni wafika uLucky Dube
idube ebali wathi mfana wami hamba utshela abantu abamnyama ukuthi uShembe uNkulunkulu. Wathi enze ingoma akuphelanga u2 years eyenzile ingoma. Uthi bengizihambela, I was walking. Uthi ngezwa abantu beshaya imbomo neziculo. Uthi they make fun of my language. Kuleyo ngoma they make fun of my language. Uthi they telling my children that there is no God. Uthi finally I can tell that generation to generation ukuthi Shembe is the way. Uthi oh uShembe athi Shembe athi no maNazaretha ngesizulu maNazaretha uthi ulakhi dube abantu abamnyama bedlalwa ngabo kuthiwa banawo uNkulunkulu. maNazaretha amaChina anoBuddha maNazaretha ofana nabo. AmaChina anoBuddha ofana nabo. Ithi incwadi kaDuteronomy uma uyifunda ithi ngizonivezela umprofeti esizweni sakini ayokhuluma ulimi lwakho abe ney'nwele zakho. Abantu abamnyama bebeyinhlekisa kuyimanje abaningi ko-America bama-Muslim ngoba kungekho abangaba yikho. Akuphela ugesi ayikho. Uthi uma yathi maNazaretha ngesizulu uma yathi Shembe indlela uthi bebehlekisa ngolimi lwenu bantu abamnyama bethi aninawo uNkulunkulu. Uthi ulakhu udube betshela ingane zami ukuthi ingane zami zineNkulunkulu. Ngikhumbula mina ngikhula inyanga yezulu yake yayishumayela leyo ntshumayelo. Ithi inyanga yezulu kwasuka ingane yomXhosa yathi ingane yomXhosa mama wathi umama kwenze njani mntana. Yathi ingane yomXhosa kwenzakala ntoni apha kulesi sive somuntu omnyama ukuba thina uNkulunkulu angasipho wethu Thixo. Wathi umuntu kusho inyanga yezulu waphendula lo mama wathi hayi mntanami esengane uNkulunkulu wethu uYesu uYesu uYesu. Uthi yathi lengane hawu mama uNkulunkulu wethu uYesu. Kusho umkhulu inyanga yezulu eshumayela wathi mama ewe mntanami uYesu uYesu uYesu. Yathi ingane hayi mama unjani into Yesu. Ibuza unina wathi unina umhlophe. Yathi ingane awu mama
esivini esinzulu uma uNkulunkulu angasiletheli thina umuntu ofana nathi akhuluma indaba yethu. Ukhona maNazaretha isho njalo inyanga ezulu ithi ukhona uShembe ithi kodwa bakamvumi namhlanje kodwa kusasa bayomvuma. Wathula kidube maNazaretha ngithanda le ngoma yakhe ngoba ikhuluma isingisi. Wathi mayiqeda ukuthi uShembe uNkulunkulu isystem yomuntu owangale esingeke simusho eyafakwa waba nomono uSathane wambulala kodwa wafa likhulumile iqiniso. Ingithanda ithi le ngoma yakhe and I will tell that generation ngizotshela isizukulwane nesizukulu yabona ulalela ngoma ngisho amaKristu ayayithanda kodwa ithi uShembe uNkulunkulu. Manje kusho lakhe Dube uthi ngoba wahlangana naye phesheya wamtshela ukuthi hambe watshela abantu abamnyama ukuthi ayabe inkolo ubuNazaretha. Mabethandaza bathandaze baqinise kumthokoziso umoya engcwele ogama lakhe linguShembe. Sizovala inkonzo yesabatha lasemini ngesihlabelelo sesikhombisa. Selithethiwe
Kuba Hlanganani.